Hayi, Jupiter. Kathi ikhona mahlalela kwenze njani kade? Isibonakaliso sani. Isibonakaliso sani. Kathi awubona ukuthi nguye phela lo umuntu engulethela yena ukuthi nguye ufuna umuntu ukusebenza phela lo. Angithi sengihluphekile ngaye ngokuthi uhlala ucela igwayiso kuzonke. Ngulethela umlungu athi usufika uyenza yonke lento le. Yini leyo usuyenza manje? Mlungu. Hayi sorry mlungu ngiyabona. I'm sorry umfana lo yazi lo mfana lo. Bengakwazi manje. Ngiyamzama umfana kathi uhlala ucela igwayiso kuzonke. Nguye lo mlungu lo ozokukhatha kahle. Uyothe uyangifuna. Uyothe uyakufuna yena lo. Mama sorry. How can I trust you? Mina sakwazi. Hayi bengakwazi. I wanted him to stay in this homestead. No, uyazi ukuthi Mandeva mina umuntu mama. That's what he's doing right No mama. now. No mama mina umuntu okhulekayo. Kodwa hayi ucela umfana ongayazi ongabafana lokho yazi. Nokuthi Sorry mama mina ukuthi umuntu okhulekayo athi ngibona ngathi isibonakaliso. Isibonakaliso in my homestead. Isibonakaliso. Really? Until anyway if ngiyaqolisa kakhulu. So that ngabani sibesenza manje I cannot take manje khangela ke mina lami ukuthi mbe lokho ngimsupport nsuku zonke bengithi ngidingela umsebenzi ukuthi mbe lokho ngimsupport seqayisa ukubonisa bengithi isibonakaliso mina umuntu othandaza izisontela iziyona so isibona khangela ke manje ukuthi iziyona zakho homes and do things that you think they are okay for you because this is my homestead. I'm the owner of this home. So I wanted someone to assist me, but I cannot ask someone who comes here and pours salt on me and says all sorts of things. No, you don't do that. You don't do that. I'm sorry. Ngiyaxolisa mama. Please find other people for me. Ngiyaxolisa mama. Hayi asayingene umthanda usezabona ukuthi uzenze hayi ukuthi bentinga. Mama ngiyaxolisa ngicela nike second chance. Bengakwazi lami ukuthi umuntu onokunikwa nimboni isibonakaliso. Forgive them. I have forgiven. Even for now khona apha kulesibonakaliso engisibonayo lo muntu elizathenga imoto. No man is a motor, but you cannot do that. That's disrespect. You know what? I have forgiven you. The moment you did this, I forgave you. But I cannot trust you to be in my house. I don't know what you see in me and everything, but respect is very, very I'm crucial. sorry, mama. I'm sorry. Lambe mbona ngathi isibonakaliso. Umuntu nje oconnected kakhulu le mbono kaNkulunkulu. But you don't go around doing such things. Whether you're connected to God or to the devil or to whoever, you don't go around doing those things. I'm sorry. I'm connected to uNkulunkulu, I'm connected to devil. I'm sorry. Uhamba liboniswa nje indlela yonke yazi lezi. Balokhana phela Mandevana akula limit. No, this is my house and you know you are talking and you don't even I don't know what kind. You are in an interview. This was an interview. Did you tell him that he was coming for an interview? Because even the way he is dressed, he's not dressed, he's casually dressed, but he's coming for an interview. Ngimtshelile ngathi ngiyamanga ukuhamba beboniswa nje indlela yonke no, we can't. Uboniswa kwalibobeli kubeke eceleni ngoba very cost kathina la kala umsebenzi. Mina angisayingeni le